Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. For turning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on isimbo, siyaxoxa futhi. Umbuzo uthi ezicathulweni zakhe ungenze njani? Lo mbuzo lo uthi ezicathulweni zakhe ungenze njani? Manje impendulo isiye ekutheni ngizobukeka kanjani ukunokuthi impendulo ibe yiqiniso, because izimo ezinje ezike zenzeka kumakhelwane, and mazenza kumakhelwane agcini ngamantombazane kuphela, igcine singenwa nawo imndeni. Mhlawumbe sekuthiwa nje hawu intombazane yakazungu nentombazane yakacele sekuxabene umndeni wakazungu nowakacele awusazwani ngoba intombazane yakacele neyakazungu bathanda ubhuti oyedwa la endaweni. Igcine sekuba yinto enjalo kuze kuthukane ngisho amantombazane akhona. Manje ngeke sithi ngoba silethwe i-TV sesizothi sihamba nokuthi hhayi amandla lapho home girl, hhayi makhwela, hhayi vele ngeke aze amphendulele. Kodwa iqiniso ukuthi isimo esinje asikaze sabalula noma ngaba yikuphi. Emalokishini kuye kwenze kuthiwa amantombazane alaphayana wazwana, isiyahamba indaba ilandelwa hawu umfana walaphayana, hayi bo, uyabo, kuze kugcine kube nje ngempela into eqhubekayo. Kube yilabo out of 100 mhlawumbe 2% imindeni endaweni ekwazile ukuzwana ngokuthi intombazane yalapha neyalapha bathanda ubhuti wakhona, uyabona, bathanda ubhuti wedwa. Iyaqhasa nje into yomakhelwane ukuthi betholakale sebehleka endaweni eyodwa. Kodwa-ke sizothini? Yisithembu sikababa uMseleku owenza into yakhe. Kodwa impendulo yamakhwela hhayi nalo iqiniso. Ngitheni? Nange sizoqamba amanga efika nathi hayi bo umakhwela usekwenza, akangenzanga lutho. Futhi nje indaba yakhe okwamanje ngabe ngithi nginamanga mangathi ngisayizwa. Umakhwela uyafika, sisazomthola naye ngendlela esimthola ngayo masithola lamanye amakhosikazi silandela i-TV show. Kodwa ngisho ukuthi ukungamuzwa kwami ngivula indawo yokuthi bulishani-ke umakhwela, cha. Bye bye. Kodwa impendulo yakhe hhayi amanga. Sekuyimpendulo yokuthi phela ngifike emva kwakhe. Sekuyimpendulo ya-second wife, third wife, fourth nomunye olandelayo, because ofika emva komunye ilo understandayo. Lo phambili uyodiniwe, lo sefika ngemuva ngesizathu sokuthi uyazi ukuthi kukhona omunye uvele ufike ngoku-understanda, naye kusinika leyo mpendulo yokuthi vele ufike kukhona abanye, so uzothini? Bye bye.